ero. Othi bayihunyushwa lapha esiGreekini ashukuthi without strength. Hallelujah. Amen. Uma ethu Petro umuntu wesifazane uyisitsha esibuthakathaka. Ukhuluma ngokungabi namandla physical. Awubazalwana ngathi ngasingayihambisana noma kuthiwa ubusiseke ukuthi ungilalela kulutho. Lento yokuthi makuthiwa umuntu wesifazane uyisitsha esibuthakathaka akuchazi ukuthi kubuthakathaka engqondweni. Kwangakhazwa lokho. Haleluya. Kwangakhazwa futhi ukuthi kubuthakathaka emoyeni. Haleluya. Amen. Kodwa kwachaza ukuthi akanawo amandla enyameni alingana nawo umuntu wesilisa. Haleluya. Amen. Belulekelwa ukuthi bengabenzisi imisebenzi enzima ezodinga amandla abangenawo. Amen. Amen. Yikho kwakuthiwa nihlale kahle ngokubazi ukuthi bayizitsha ezibuthakathaka. Lokho kwangakhazi ukuthi ngoba bethanda izona. Kodwa kwakuchaza ukuthi yazini ukuthi amandla indoda enawo enyameni owesifazana akanawo yena enyameni. Amen. Womcabangela njengoba uhleli naye umnakekele wazi ukuthi uyisitsha esibuthakathaka kushuwa enyameni ungabi namandla. Amen. Okay. Angazi bathela lwasambisana yini? Kumele siqonde leli verse kwakuthiwani. Ukuze kungathi makumele sikhonze uNkulunkulu. Bese kuqhamuka abantu abathi kini nina ngathi ningaye emuva amakhonzo ngoba vele nizitshe ezibuthakathaka. Leli verse akulolela ukuthi busumkhonza kahle uNkulunkulu umuntu wesifazane. Akulolela lo. Akulolela ukuthi buyele emuva kube indoda phambili. Akulolela lo. Akulolela ukuthi awazi lutho wena vala umlomo. Akulolela lo. Kodwa likhuluma endabeni yasekhaya. Ukuthi mase kusetshenzwa ungamniki umsebenzi omdinga amandla angenawo. Basalakazi makuyezwa la yini. Uma ngabe ukhaye ekwazi ukuqukula usimende. Noma u80 kg wempuphu. Amen. Kumele azi ukuthi unkosikazi wakhe akanawo amandla okuqukula usimende. Haleluya. Ukhuluma ngaleyo bazalwane. Ukuthi uma ngabe ubaba umntungwa ekwazi ukubhanga inqaba yoshakasi ngala nangala igaca nasehlombe azi ukuthi unkosikazi wakhe akakwazi ukwenza lokho. Ngoba uyisitsha esibuthakathaka. Ukhuluma ngaleyo mkhakha abadala benkosi. Amen.